Ekusazoba mnandi la esikoleni shame. Yini ezoba mnandi? Ngisho base kubuya uphila nje. Mina ngidabukela unyosi inkosi yami ngabe wayenzani? Hayi nonyosi wayeganga uzenzile akhalelo. Yena wayehlalelani khona laphilani? Mhlawumbe acabanga ukuthi ngiyasabuya. Ubani yena ngabuya uphilani? Mina ngayibonisa aqala nje ukuthi uphilani uzobuya. Indwasho mnganami. Ngiyayisabi into ethi ukonyosi la ekhona. Mina ngiyamdabukela nkosi yami. Hayi uzomdabukela uzuyeke-ke sisi ngokuphilani mayifuna ukumshaya uzomshaya nje. Aphinde axoshwe futhi. Ngeke kasaxoshwa babemthusa nje babemxoshe ngokudlula. Bangavinjwa yini? Ngeke baze bavinjwe ilutho kodwa ngeke nje besamxosha. Hayi bangaxoshwa yabona umtha. Hayi bo Amanda, othisha bayabantu nabayasaba. Mase kuthiwa nje bayamxosha uphilana afika abalinde esangweni uzothini? Ha usumenza umuntu omubi. Sengana nothisha pho. Hayi bo uyamazi uphilana hlala noba uhlala nomalume umdeva. Uyamazi umdeva wena? He uma wathi umsababu lo yamuntu uyasabeka nje. Ha kanti uhlala nomalume umdeva shuthi ingakho ke nje. Ingakho nje vele nje. Bafethu wakho amachipa abo ngithengeni. Usuke esitolo uzobuza lokho la? Ngizobuza ukuthi ngithengeni. Masikutshela uphinda ungafici uzophinda ubuye futhi uzosiboza? Ngizobuya. Ngizokufaka isibhakela wena musukuthithiza, musubonta naye, uzolokhu wehla wenyuka la? Naso-ke leso sibhakela bengeke uzumtshela uthenzeni. Uye kumthembisa isibhakela. Hayi ukuthi uyangicika nje nami lona yi. Hawu bekumele ngenze njalo ngoba mekube ngithenge noma yini ubuzo ngithembisa isibhakela. Bengeke phela mina ngihlanye ekhanda. We hayike mina ngithenga noma yini. We hamba makwama chips nje sizowadla hamba. Okay. Manje majite kuzothulala impela. Shuthi lama meeting besihambe ungumosha isikhathi nje kuphela. Hayi bona kusazonzeka nje umnyakazo. Nini bamshayile nje uPopayi naThula. Yabo ndoda umoya bethi kanjani philani? Ayakho bezwa kuyena lapha yibo. Kuyenze kahle kuphilani. Cha uthi nami usuyabona unyusi ecasha ngasengacashayo mfethu. Ani yapeta nini shuthi lo plan wenu usufile ngoba senize nami uPopayi shawo. Majite nikhuluma ngami lana. Sikhulumi ngawo. Mina bengitshela majite uthekile esikhathi kushawa uphilani kube ngithina sathi wathi into yedwa yethu semshaya. Majite aseklasini amasimba mfana. Hayi bona uba nami nipo lapha. Nonke nje. Usukhahle ungangibiza amasimba. Udlula ukukhahlela uphilani lapho uzoqinelana nami ngoba ngimncane. Uke ngimshaye mina manje lo. Sicuthe ukhulunyiswa ukuthi udiniwe. Zokuyekela mfana nami kodwa igadi ndiyokhuluma nami. Ngizoyenyeshisa ngelanga nje nina lapha emeetingini. Ngiyathula nje uphilani ngishaye. Nxese Popayi. Nxa uzosiza phi nawa nje wamasimba nje. Hayike ngiya-understand ukuthi udiniwe kodwa ungazongijwayela kami mina. Uthulele nipho uphilani ngishaye. Bengizothina abanye bethule. Namasimba nje nini. Sicuthe ngeke ngisakuvimba mshaye. Sengizwe ngaphelele ngifutho manje. Ukubuza Philani uJaheni. Ndabuzelana. Ukuthi kunengane engifisa ihleba ngayo lapha nga grade 5 manje ngifuna udila nazo. Okwamanje ngisakunyosi. Mengibuya lapho uthi bese kuzona lezo zingane. Manje mayiseyisukileke lapha na. Uzobushaya iphela nje uletha ngimina wena. Ngeke shuthi sono sami bro uthi ngitshela. Ngimabeza ngijahile mina. Zamile ukusiza mnganami shuthi rest in peace. Sawubona Gcina. Yando. Njani? The right. Okay, kuhle. Cela sikhulume phela. Sikhulume ngani konje? Sikhulume ngagcina. Uthi senzeni sini? Uthi siyoxabana yaxoxa ngakho konke okwenzile. Oh. Yagcina mfethu. Ngixosi nothi ngishaya impama. Ngicela siqhubeke sibe abangani. Okay. Manje thini egcina? Siyaqhubeka nokuzwana kwethu? Mina nkinga mina singaqhubeka. Ngiyabona becashe ngezinto ngeqiniso manje. Hawu, kanjani manje? Sengisho ukuthi siya kuphulana inhliziyo. Hawu, yini wena kuphula inhliziyo? Ilento ukuthi ngayibhoshela mina. Hawu ndo, kanti ngisungiqamba amanga yini? Cha usungaqamba amanga kodwa namuthi lo ngikhumbuza. Oh. Yeah, wena gcinini ongayithanda engenzayo. Yabo lokhu kuthi hamba nentombazane kungiceka tu. Awugcina, akuyo intombazane nje, usisi wakho lona. Usisi wami, angifuni uhambe naye wena. Awugcina, akukho lula lokho. Hawu, namina akukho lula ukuthi ungasho ukuthi wayibhoshela. Awugcina. Mfethu mbona inyosi ukuthi besethoye kanjani? Ngabe uyenzani ngempela? We phapha nje umbona usukhoneni begijima kanjani bungafuni ukuthi inhlamvu yesibhamu. Bese uthi akimhlenge Nkosi impela, ngavele ngamdabukela mfethu. Ungamhleki ngani vele wena? Bese dabukisa mfethu. For sure nje manje la ikhona uyaveva. Hayi usefisa nomgodi wokucasha manje. Hayi bandla, ungcono ngophila naye akawuyazi indaba yemeeting. Ya. Kungcono.
Hawu, angingiza manje. Umtshelileni Philani? Hayi angizange. Cha phela kubona ukungiza manje ngithi ngcono uPhilani ayazi la we-meeting. Hayi bangimtshelanga. Bhodlela mfethu umtshelile uPhilani. Hayi angizange ngitshele. Bhodlela mfethu ngiyakwazi. Umngane msula kudala wena. Umtsheleni Philani? Hayi bafethu angitshelanga Philani yini manje? Bhodlela mfethu vuma uphahlukile kulona icala leli. Uphahlukile nathi mnganami. Ya mfethu ngiphahlukile. Akamqhatha mfethu omunye umjida. Akamqhatha mfethu. Ha. Oh, Miss unjani? Bengisacela ungiboleke ipeni elimnyama. Angasiqinisa ukuthi nginalo se. Umuntu kulezi insuku bematasa impela asakazanga nje ukukhuluma indaba eValentine. Siyabonga kodwa akusize yadlula. Hey we Miss, cha mesikhuluma iqiniso mfowethu angiphathekile kahle nezindlela wasanda akhuluma ngayo nami. Hawu se, usalapho. Musu uyifaka enhlizweni le nto leyo. Nami ngiyangithusa indlela akhuluma ngayo, angayilindela. Awona mfowethu ngiyakubona kokudla okuhlanganisa kwemali. Okwesikhundla acting as a principal kungenapi? Hayi noma ucabanga ukuthi mhlambe imini imbangela ukuthi ukudla kungabi khona lesikoleni. Musuyinaka leyo nto se. Anganawo ushilo wathi musha kulomkhakha wezemfundo. Hayi noma kunjalo. Manje isemagcekeni esikole sovikana noPhilani. Ngapha eTafroom sesivikana noAsanda. Hayi, ngathi kuthanda ukubanze manje. Musumnaka se. Yazi ukuthi lento umlobo icabanga izozikwenzisa izinto ezingekho right. Phuma nje kuyona iyeke. Iziphi izinto engekho? Yabona we Miss, ngabe ngiqonda kangcono mhlawumbe kube wena obhizi nale ndaba ngoba ngabe ngithi ufuna isikhundla. Inkinga uyena, uzozuzana. Ake sithi okwamamuthi. Maybe seyinsukwini zakhe se. Anginayo insuku ke mina. Yazi inqwabi ikole la eyinenkinga efana ncamashi nalesibhekene nayo la yokungabi khona kokudla. Hayi. Angazi noma akazi yena. Angazi yazi. Mhlawumbe akazi se. Kuyosiza ukuthi umazise ngoba mina ungimla futhi uzongithola kahle. Kodwa ipeni uyalithola? Njengoba ngishilo ngathi akekho usulanda nezindaba ezingaka anginalo sengiliphethe ipeni ncisi. Ngabe ngiyolifuna ke ngizolifuna lapha grade 2. Awusho ke nto, indaba ufuna sibe bangani futhi. Ngiyakukhumbula Gcina. Khumbulani? Khumbula ungiasula. Cha Gcina. Ngisemisela ukuba umngani nawo nje obuzwana noEnzo. Hawu Gcina ufuna kenze njani? Ngifuna ukuzwana naye. Kanjani? Ngimtshela ngisafuna ukuzwana naye. Ya ngifuna umtshele phambi kwami ukuthi usamfuna. Okay, shutha ngikhambe ngomlando yabo. Nyosi. Beka lapha. Wenyosi, ubhekani lapho? Popayi. Angibheki lutho. Phahlaleleni lapho. Ngiyazi mina ngihlaleleni la hluka nami phansi wena. Hayi uzoshawa inyoka lapho wena. Ungiyeka wena. Ngiyakusiza mina nyosi. Ngizintsuka bekukhahlela wena nezwe. Awusuke la. Athi ngihambe ngingaze ngishayeke kabili osukwini. Hawe Miss, uyakhuluma noSayidlomo namhlanje? Kade efikile la izobaleka ipeni elimnyama. Hawu. Hey izidluleke ngale Valentine yabo. Hawu. Asandi bikubambezele ngani Valentine? Hayi bengangibambezele ngalutho ukuthi nje bengifuna sikhulume ngale ndaba ngalesimo sase. Simo seni leso khuluma ngaso. Hey. Wathini nkathi ngiphumile? Wabona ngamtshela kanjani? Yazi bengisase ngizokutshela kodwa sasingekho ke isidingo sale drama wayikhanda. Uzozasola ukuthi khona omhlelele kona. Ubenza kahle sole vele kontizayo vele nje. Imake Asanda. Wona ahlahle imisela ngempela ngalento ofuna ukuyiqala. Ngimisela. Yibo. Phela lezi ikhondle lezi ezithina abantu besimama abesilisa nje basilandelele ngemuva. Futhi ke mina ade ngenza i-research ngalesikole lesingathola ukuthi vele yithini isidominitayo la. Awulali intombi, ubhizi wenza nama-research. Manje awungitshele kahle-ke, uzomsusa kanjani esikhundleni? Ithini iplan yakho?
cause ngeke uzokwazi ukusebenzisa amalungu esigungu ngoba wazi kahle ukuthi yena noprincipal kade bafika kule sikole and bayathandwa. Ngithi nje wathengeleni uzozwa ngetshe njengenkomo lo sewini. Angifuni ungakutsheli mina nginovalo ngayo yonke lento. Yazi simi ngabe ngalungi zoba senjeni. Masikhuluma iqiniso nje iyahlukumeza ngempela lento. Akusafundiseki nje kahle. Ngempela yazi nabafunda bebeshesha ukubamba sebeyaphuza ukubamba kwezemfundo. Nalento nje ukuthi kule kuphunywa early esikoleni isenze sisalele emumva ngomsebenzi. Wakhuluma indaba ke yazi. Ngempela kulo bekwenzeka nama-events sibe semuva nomsebenzi. Khona lokho kade kuyi-Valentine. Khona manje futhi esibhalele i-funny day sibe semuva nomsebenzi wesikole. Angithi yabona-ke i-leadership ayikho. Yabo? Hawu enzo mfethu ngineplan la. Plan yani le? Cakushaya ngathi siyayuzwana kancane. Hawu ngobani futhi manje? Ugcina mfethu uphinde leso. Ish, oh, hayi okay. Ya so asamseke ufuna uvume mengisayukuzwana. Ukhiye misa ukhiye. Hayibo. Ukhiye wani? Ngifuna ukhiya lana uphila ufuna ungithuma uphuthu. Uphuthulani? Awulingani ngomthengela wena. Hayi lolu phuthu olicabangayo misi. Lethi ukhiye ngichazela. Nangu begcina uEnzo. Ngcono ngoba usufike naye. Enzo, ufika wathini kwendu? Ufike wathi uneplan. Plan yani leyo? Hayi gcina. Angisho ukuthi neplan shothi azange kahle lo. Enzo, uthanda ukweni? Hawu. Oh, uthanda uyangibiza nagcina. Ngcono ke. Angithembi ukuthi awungenzi slim. Ngoba ngitshela lento thezwe umtshela yona. Enjaxoza becasiwe kuba bangani. Hawu ngoba manje ndu. Angisathanga kuumngane wakho manje. Hawu ndu ugcina lo thisho njalo. Cha kuyena, imina nje engasafuni. Ish ndu yangihetha mfethu kulungile. Ncese mfethu. Uthabukisa la. Ngoba uzwile ukuthi akasakufuni futhi ungasamlandeli. Gcina yini ngempela inkinga yakho? Anginankinga mina. Wena nkinga ulokhu ulandelana nabafana. Nxa uhlushwa emangilandelana nabafana. Hlusha ukuthi ulandela umngane wami. Enzo, hlukana nabafana maningi ngabugaba amantombazana ongazwana nayo la esikoleni. Angifuni nje ukuzwana nawe mina. Uzofuna-ke ngoba ngisakufuni mina eduze kandu. Manje awusho ukuzokwenza njani Ntombi? Yazi angazi ngane nothini. Ngithi mina hambe yokhuluma naye. Manje ufike nginjani laphayana ngipholile noma ngidiniwe. Fika udiniwe khona ezosethi uzenze isilimathi akazi bese uyamtshela ukuthi uzongiluza wena. Bathi ngicela uzahlukana. Ngeke ayisho lento phela uyena obe wrong. Ngeke mina ngingabi ready for ukuphuza amahewu. Ngeke waphuza amahewu uyolungisa isimo nje kuphela lapha wena. Futhi nawe uzosola phela uyena obe wrong. Asithembe ukuthi uzoyisola angavela angiqhumise ngempama athi uthethiswa ba wena. We hayi khulileka kunqube akekho njalo. Usho nje? Ngiyakutshela kufe lapha ungezwa mshini. Uthenza uzama. Hamba manje. Ayibayikho abaliyonto. Futhi into engitshele kabi. Hayi bukhuluma ngani manje mfethanele? Uyazi una wenzeni into engitshele kabi. Hayi understand mina usikhuluma ngani? Saqhubeka ngeslim. Hayi wanelini usini khuluma. Muye ingane ungafuni. Wengaye ngani ngafuna ukwenzani? Ngislima sakho mina. Hayi ngeke mina ngidede usikhuluma ngani? Ufike uthenga izinto uqedwe ayivula nginje yakho mina fangile insalela zakho. Mina mfethu ngithenga izinto. Yazi nje ubungena islima mina ngizosho ikudobi. Hayi ngeke angazi ngempela usikhuluma ngani? Okay sala kodwa wazi. Anele. Ne futhi umuntu namabhadi mfethu. Gazi ngizoshona phi. Mangilahlwa Ngoba Amanda bethu ngiyabatshela manje bethi ngiyatshela. Thulani bafethu, thulani imani bafethu. Nginoplan la bafethu yabo. Uplan wami bafethu uhamba kanje. Ngifuna mangena usela bafethu. Sonke siyafreeze yabo. Asikhulumi asinyakazi, sonke siyafreeze bafethu yabo. Usema engena uyafundisa use sifreezile senze ulutho bafethu. Or kanjani nithi le plan? Asifundi bafethu namhlanje asifundi. Ya show bafethu show.
Good day class. Ngizofundisa ke mina la. Abona lento TikTok le nizoyigcina le eminyango nasemafonini eni. Ngiyakhuluma. Hayibo. Hey. Maye le ngqumbe niyenzayo la nina yani. Nina ngizofundisa la ngizange ukuzodlala. Okay. Aningiphenduli. Ngiyabuya. Nasingane. Ngiphinde nje ngibone lo msangano lo niwenza la. Noma ngizokuthiwa nonze komunye uthisha. Ngizoyikhomba umuzo notshwala. Ithezwani? Yes. Ngizongithola kahle nina. Layilani lana ke. Into ezokwenzeka. Wathi ngeke ngidlulise lo myalezo ubalekile. Kade ngifonela uprincipal la. Uthi angidlulise kubafundi badlulise emakhaya ukuthi sidinga abantu ababili abazolungisa ingadi kanye nento ezincane njengokhula lolu olapha ya osangweni lapha nasecingweni lesikole. Angithezwani? Sidinga abantu besilisa ababili. Abantu besilisa ababili. Ngizotshela umalume beni nobhuti beni nobaba beni balethe ama-CV. Ayithezwani? Angifuni ngeke ngize ngibhale incwadi ngimoshe inkwesko wesikole ngaleyo nto mina. Nina ingeneni lemadlebeni nihambise emakhaya. Ayithezwani? Yes. Ubanika ofike nomqondo wale nto. Ayisuka wo ngiyamthanda ubuhle bakhe ngiyamchaza ayisuka wo ngiyamthanda Jonas Son Uratan Hayi ngirat put. Dok yamatha ukhorati zithini bakwenzani Yazi ngazi ngizokuthusha umuntu. Uba mina angisabi umuntu ngisho esikoleni dok angisabi umuntu nombafa dok yami yazi mekuthiwa uyakunika inkinga okunika imashimashi enjani call me yazi baba ngizofena nomnini I'm the best fighter in the whole world yes Into engahluphi leyo. Khulena baba ngimthu uthisha uyakushaya ubamba ukobhozo ungibizi ngizomkhahlela mina hey baba ha dok Hey bhuti inkinga zasesikoleni. Talk baba bakwenzani khuluma nami usikhlalele phansi khuluma nami Enalo mfana lapha esikoleni ohlupha uvela wangishaya ngempama. Ubani lo shaya intwana ngempama manje Lo mfana ethi uphilana. Uyamazi uhlala phi Ey angimazi uhlala phi? yazi nganyanya yazi uyanginyanyisa lo mfana yazini khulileka sasa ngiyeza esikoleni sakhe yazi ngizodila nje naye yazi khulileka ungawari thela ubhi wena Hayi ngabonga phela bhuti wami. ha khulileka nedog yami angifuni lutho ngawe yazi baba angifuni lutho ukushaya ngengako nje Ngishengeza u2. ezothi khulileka sasa zo 5 yazi baba ungawari na baba owakho lo yakhulileka nishtish khulileka wena thela ubhi phansi ya khulileka nje angifuni lutho ngababa bas ya abona wena you my body ayingeke lento yethi nxa